Ake nginibingelele nonke-ke emakhaya ngamakhaya. Themba nonke niyaphila lapho emakhaya. Igama lami-ke mina ngingumthuli ngokaButhelezi. Ake sibheke uhlelo lwethu lwanamhlanje, uhlelo-ke lokuhlaziya ikhophazi. Lolu hlelo-ke lutholakala lapha kwisizindalwazi, lutholakala mahhala, lusetshenziswa mahhala kwisizindalwazi. Lolu hlelo lutholakala kuleli khasi uhlumagama.streamlit.app. Lolu hlelo-ke umsebenzi walo ukuhlaziya-ke ikhopasi yesiZulu. Zikhona-ke ezinye iy'nhlelo zokuhlaziya ikhopasi, iy'nhlelo zokuhlaziya imibhalo. Kepha-ke lolu luhlewile ngoba enkundleni yalo lulotshwe ngesiZulu la seliphinda futhi lulotshwa ngalo ulimi lwesiNgisi. Ake sibheke-ke imisebenzi eyenziwa lolu hlelo lolu. Lolu hlelo-ke lukwazi ukukhiqiza-ke imvumelwano magama embhalweni loyo okhethiweyo. Lapha-ke suke sibuka ukuhambelana kwamagama embhalweni. Lolu hlelo kwazi ukuthi-ke lukhiqize ubungqikithi magama embhalweni loyo ohlaziwayo. Lapha-ke suke kuqhathaniswa imibhalo emibili, ebese-ke kubhekwa ukuthi imibhalo yehluke kangakanani, nanokuthi imaphi amagama enza imibhalo leyo eqhathanisayo yehluke, nangokuthi-ke imibhalo leyo emibili eqhathaniswayo yehluke ngamaphi-ke amagama. Lapha-ke kuphinde lolu hlelo lukwazi ukuthi lukhiqize onhlamvunye. Lolu hlelo lokwazi ukuthi-ke lubaleke futhi-ke isibalo samagama, lukwazi ukuthi luveze uhlu lwamagama, ebese liyaveza ukuthi-ke igama ngalinye embhalweni lisetshenziswe izikhathi ezingakanani. Lolu hlelo lukwazi-ke futhi-ke ukuthi lukhiqize amafu magama. So sibona la isibonelo samafu magama, sibona-ke ukuthi-ke imuphi umsebenzi owenziwa-ke uhlelo lwamafu magama. Lolu hlelo kukwazi ukuthi futhi-ke lukhiqize isibalo sezinhlamvu zamagama embhalweni. Liyaveza-ke lolu hlelo ukuthi-ke uhlamvu ngalunye embhalweni lusetshenziswe izikhathi ezingakanani. Ake-ke sibheke-ke la sibone-ke isibonelo-ke samafu magama, nanokuthi-ke amafu magama asebenza kanjani. Nasi-ke isibonelo samafu magama. Lokhu-ke kukhiqizwa-ke kuyaye kufakwe umbhalo-ke la, ebese-ke uhlelo lukhiqize isithombe samafu magama. Yini-ke esiyibonayo-ke lapha khona amagama athi awabe makhulu, kube khona amagama athi mawabe mancane. Lapha-ke uma amagama evela emakhulu, lokho kusuke kusho ukuthi-ke lawo magama lawo asetshenziswe kakhulu embhalweni uma evela emakhulu. Kanti-ke uma amagama evela emancane, lokho-ke suke kusho ukuthi-ke lawo magama lawo awasetshenziswanga kakhulu embhalweni loyo osuke-ke uhlaziywa. Ake sibheke-ke la esinye isibonelo sokukhiqizwa-ke kwesibalo sezinhlamvu zamagama. Lapha-ke siyabona nazi izinhlamvu zamagama. Lapha-ke sasibona-ke lapha-ke isibalo la esivezayo ukuthi-ke uhlamvu ngalunye lusetshenziswe izikhathi ezingakanani. Ngakho-ke lolu hlelo lukwazi ukuthi futhi lenze lowo msebenzi loyo lokuveza ukuthi uhlamvu ngalunye embhalweni lusetshenziswe izikhathi ezingakanani. Kuphinde kuveze futhi-ke la nephesenti. Amaphesenti-ke asiza ekuthenini nawo ayaveza ngokusobala-ke ukuthi-ke
igama ngalinye ingabe lisetshenziswe izikhathi ezingakanani embhalweni, noma igama noma-ke uhlamvu ngalunye ingabe-ke lusetshenziswe kangakanani-ke embhalweni. Hhayi, lolu hlelo-ke njengoba sengishilo lutholakala la kulo leli khasi. Lolu hlelo luhle lokufunda ukuhlaziya imibhalo noma-ke ukuhlaziya ikhophasi, kubonwe isibalo sezinhlamvu, kufundwe nangokuthi amagama asetshenziswe izikhathi ezingakanani, kufundwe futhi-ke nangamafumagama, kuphinde futhi kufundwe ngemvumelano magama kanye nangohlu magama. Ake sibonge, yilokho-ke nje kuphela. Siyabonga kakhulu.